Yebo mfowethu angazi noma ngizothi siyathokoza kakhulu sithokoza kakhulu ukuthi silapha eGoli namhlanje sisendlini yabaPro sibonge lapha kuThuza Nkabi yami ukuthi nisemukele nendlondlo sihleli nomshana sihleli nomaziyo sihleli insizwa nje phela iphelele insizwa ikhona ngiyathanda ukuthi ubela unensizwa khona ngomkhawu yaphila hayi ngaphila mkhasami ngayo ngasifiki mfowethu sesiyancela sengabewaza soboza ufika mkhaya ngiyabonga mfowethu ngiyabonga nginesizwe lapha uSweet Cabashi Nkabi yami hamba kanjani mfowethu Azobila ngifike lana ngona Semorani kanti Skora sifowethu angiyaphila ngiyabingelela ngengoma bafowethu uyazi ngathi mangibona ey'nkundleni zokuxhumana ngibona Sawubingelelisa namanga. Okay. Ngisakumshaya lapho kuThuza ngoba ngisebenza umshaya nomama wasite. Hayi kakhulu. Ayingene kahle mfowethu. Before siqala, kahle nezani kahle lelo wabili. Niyasichaphaza noma nezani, sondela Nkabi yami. Nezani phela, anqale ngapha. Oh, ngisacela ukuthula okuthini. Okay, awuthi ngithule kahle. Ngiyazi bafowethu ukuthi nama surprise vele enobabili entheni ufuna ukuthi ningibonise wona mangabe siqala bafowethu ngithi. Yeah. Oh, okay. Ngeke umhlabeni. Khona uthola uphuza kathathu ngisuku uphuza kuseni ungalali. Ngicela ubheke yena ngoba manje akuso wami umhlabeni. Umhlabeni mawakanje kuseni uphuze mina uphuze nomsuku la. Mina thothi limele noma samwe. Mhlawumbe kathi ushayiwe mhlawumbe. Ushayiwe ithambo mhlawumbe kuphi la kusofocus yonke leyo nto leyo. Ngiyangangidusela mntwana. Ngizweni. Ngoba usebenzisa namanzi ashisayo. Kuza nje kathathu ngosuku. Ngicela umukele Hey. Sweet mfowethu ngiyacabanga nawe uyiphethe surprise mfowethu. ayikhona Okay. Mhlabelo lona ngoba ngilimele ndawo mina uthiwa umuntu uyamthebe igcikayo ngoba phela abantu abaphathe nemali khona asithini khona ungandlulela nje impotho endlulela ngokuthi kahle ngibona Kule yini? ngiyangizama Ewu. ngivule mfowethu nangi ngizomdlusela Ngivule. Ngimule uma yebo ngicimile ekhaya ezibona abakhanda ngaphansi Mfowethu. Kosisi abasebenzisa lempahla lena siyanthanda kakhulu bafowethu. Siyazi ukuthi nezingane lapha enginalo ithuba lokuthi ziyithole zisebenzisa impahla mabe seyifike einsukwini zazo ngenxa mhlambe yenselele mhlambe zomnotho ethize. Mawukuthi mhlambe unamandla ukuthi uyisize lezo ngane lezo siyacela uqhamuke uyilekelele. Nkabi zami. Kwenzekani lapha bafowethu mina ngifuna nihlangane bafowethu abantu abaningi bayakuthanda umdlalo wenu kodwa wathi mangabe usufika la ekhwepheni sethuka kakhulu kwawenzakalani kahle lapho mina ngibona ngazi ukuthi ngadideka ngoba ngicabanga ukuthi le nto kahle ngoba ngangathi ngingemuva
Messi vele nginakho ngathi ngiphambi sekujwa na ngisazola nje ukugcina kwami ubona yanje mina ngibona kanjani esweli bazabona wena singathi wena engathi wawushaya kakhulu hayi ngithi AI wena futhi sebafika lama-app la ashintsha izinto ngingakwenza ngisho intombazane nje nawe ushintshe intombazane ukuyibona ithombe kudala ukwenza vele umuntu athi intombazane isinto ayinokuthi ejinile ukubabona ozosa kwaba AI kodwa nje mina leyanto mayenzeka nje ngangikade Hayi Ngisaqala umbuzo nami ngicela ukuba ngikukhulu wami ukukhumbula usekenza. Mkhaya kwakuyi-AI noma ngempela uyifake manje ngempela Yabo manje ngathi immune system mase ngonyathela ngenyathela ukuthi into eyinkinga yabo labo Facebook no TikTok bazona izinto ngoba sigcina silingana lapha phambi kwabantu kanti nasihlangana ukuthi ugcina usuthola indlela ngiyabonga lokho engakwenza ngoba ngokwakho ubhuti wayengihlasela kwasho ukuthi ufike ekhaya ngiyabonga ya chaza futhi hayi nami ngiyakwazi ngichazele futhi ngiyajabula nyinde nami ngoba phela kuyenza vele singalingani futhi mase sidibana fana usemncane leyanto yenzeka lapha kwenza ukuthi ngicela sengishaya umfana mahlangana abantu basemishintshake ngama-AI abafana sebedizile ukuthi shintsha ngathi mina phambili kodwa nje ngajabula uma ngibona ngibona umfana kanje ngajabula kakhulu sweet awuthi kancane la sibone ngapha ingalo kodwa anginamshosha nasibazi yasalunywa noma hayi mosquito khona umuntu uphuma igazi isibazi somasquito nasi isibazi amamo basibona isibazi cha siyabonga mkhaya ukuthi ngiya manje silindaweni kanje ngiphinde nisiqhathanise nabanye abantu abangekho ezingeni lethu ngoba thina sijulela ukwakha abantu kwakhe isizwe igengcane esafika le nhlini iyajabula ikiphimisela amazwi kithi sayiphendula yotshada umsile yabo ejada umsile ukuthi uziyasho nasemakhaya ungazi awazubona umuntu aje ngiphendula yabo egcine bethu umbona ukuthi sebeyambona ukhuluma ngobani ngingashaba futhi la abafika abancane abasafufusa ngaphandle lona lwaba lo ngoba le game akekho ngiyaxolisa ukuthi ngaphandle yabona omatho ngoba le game ifikelelekile ngisho kuma promotion eJP begida bejoyina bafeleke imezi izinto bengibukela la okuba thina sibeyihlanyisa bathina sizizinto kwindlela ngiyabonga ukuthi ngibukele umbeje uyeza yini awuthi ngisho ukuthi mangabe wena ngoba kwakuzwakala ukuthi wathi mawuthi uzoperform wahamba wazokoleka i-stick ezikhali zamfowethu ukuthi uyoperforming ngoba ekhuluma ngalabo AI bakhona bokuthi ikhuluma into engekho USB hayi ukuthi mawuthi ingoma zaPuturas ukuthi ingoma zakhe kufanele ngithathe i-USB yakhe umgqumeni uthi ngifuna ingoma zamgqumeni ngoba engasekho ngiyidlala USB uyaload ingoma ufuna ukuyidlala mawuthi ngifuna ukudlala ezakhe ngayidlala mawuthi ngiyathanda angangathandi futhi angiyidlala base kuwudaba lokuzenza muhle kumhlaka wani ubufana ukuthi umhla sengithi umhlaka ubufana ukuthi umhlaka onehlathi enekipa kodwa semsupport lento angiyithandanga le sengithumela ngomhlaka ngoba umhlaka bafike baxoshwa bacula abakhulu besibukela yini bafike baxoshwa baziba edit ithombe bayiphimise baphinde bashisa nane-uniform abalandeli ngoba sebebuye sebezoxova abanamhlaba kumanje wawamona umhlaba nomcimbi akuyeki ngoba bahambe ekhuluma izinto abangahlangani nazo bese nawo umfowethu waphazama ngohambe yothula ukhuluma ngesiko
Kufanele uma umuntu wesilisa ukudinga uzizwe umuntu wesifazane ukukhuluma naye. Ya, ngoba insizwa lezi eziphatheka lapha ngeke kwazi ukuthi ziyiphendulele. Asithandi ukuthi mhlambe sigcine sesiphatha kakhulu amagama azo. Sweet mfowethu. Mhlambe ukuphendula kwakho kulokho kushiwo umbeje bese siyabuya la sizothola isisombululo manje ukuthi inkabi zami insizwa sami amajongo sami siyawuthanda umdlalo wenu kodwa asiwuthandi manje usufinyelela eyikhwepheni. Siyafisa ukuthi uqhubeke. Siyafisa ukuthi uqhubeke lo mdlalo wenu futhi kunengane ezincane ebukela kimi bafowethu. Hawu kodwa ngoba yabona ukukhuluma kusehlule. Ngiyabona khona inkulumo khona bazokhathala yabona bakhuluma inkulumo ezobakhathaza ezibaxayi gcine. Kungcono bese ngivela nje phakathi njena ukuthi ngihamba ngoba bese ngilethile lokho kuyisurprise. Iyona kakhulu into emfisa ifike iyona esiyomchazela ukuthi kahle hle inhlobo omhlapende leyo. Kodwa njengoba umfana nenkani uqoqada kancane. Sasawumweza isigini. Yabona nekanathi bese. Ngiyakwazi. Yebo hlala phansi. Awuvule mhlawumbe. Umweza isigini. Usiza isikini. Hlala phansi. Ngithanda ukuyahlonipha unengqondo yakho. Manje ngithatha isikini sami. Ngasithi hlale phambi kwakho uchaza ukuthini Ngiyazeka asimini. Usho usabuye. Basuke bephuze bengadlini. Ngapha lotshokoza. Somnika ithuba. Asibambe kanje lapha sithi asiqedi le ndaba. Asimini. Asiqedi le ndaba nasiyabona. Yabo umthaka sibona. Ngoba uzucabanga kumele ubheke. Ngicabanga ukuthi uSweet mhlawumbe uzohamba namhlabelo wakhe wena le Yabo hayi mfowethu sicela ungibambela ngomfethu nami uzosithatha isipho. Hayi uzozwa ngizokhuluma kuwe. Yini sikhusana. Ngale ngale ngizwe ngayiqala. Oyini. Manje Sizana. Ngoba yabo ayikho umuntu ekhombisa ukuthi obhekayo. Isithela amakapa ekhaya. Abageza abantu ababuye khona. Ngiyethanda kakhulu ukuthi ziyakufowethu uqhubeke ube yikho. hayi ngiphansi lapha. Ngiyamyala amabuko. Ngathi umdlalo webhola ukufunda wakhona. Hayi, asize kanje mngani. Asibambeni kanje. Asibambeni kanje silindele ndodo liyabuya. Yeah, Alright, siyabuya.